nganza kwethu abantu abefani mntaka baba angikwazi mina ukuthi ngizohlinza uKhathide ngimikhipha ama-inside la ngimhlinze ngibe ngithi mina ungumfowethu ngimazi ukuthi uKhathide unjani. Khathide ngisho sisasebenza naye imini umuntu obekwazi ukuxhumana kangcono nama-artist xhumana kangcono yena bephelele studio kwandidane leyo ayikhandayo ilegacy yayo ekhanda ilegacy yendidane waye ethuwa nje exhumanile lapha nalapha nayo exhumana nayo bese ke mayitholele unzondanyana encane bese isebenzisa ke eshikela ngaze yosithela akayikwazi kuyinika ithuba lokucwaninga into. Manje kubuze buka mfowethu mangibazi mina angikwazi mina ukuzogiya ngaba namhlanje ngithi mina umfowethu useyisitha uyasetshenziswa uKhathide uyasetshenziswa. Mina nginamaqiniso nomlando esiuphilele nayo omunye wayo imlando yethu esiyiphilele nayo njengensizwa yakithi uKhathide engathi mangiyikhuluma lapha kusasa kuse ngokunye nalapha naleli toho elisale hlale lilinde ukuthi ubani utheni lingamphelele. Kodwa ke iqiniso limileke mabhinqa akithi ke ukuthi cha bobo impela uKhathide uye wasetshenziswa njengeThuluzi kwathiwa qhathwe ingane zikabhodloza ezizala sibondwe sibe isijingi. Mawungangibuza ukuthi yini ephuthumayo engenza ukuthi ubaba wethu uBhodloza singami sonke phambi kwakhe ahlonishwe bese ke kulandela ke abantwana ezezobhanqwa kanye noyise wakhe babhangwe endaweni ethiwa abahlonishwe kanye uyise wakhe kasekho. Ukuba usekhona kwakhona lokho ayinayo inhlonipho lento ayinaso isithunzi imile ingane ngapha iyahlonishwa nendodana nase ngapha nayo imile iyahlonishwa with the same principle. Leyo nto leyo i-wrong yona iyodwa nje i-wrong nje kwakhona iyodwa isintu sakithi siyayiphikisa yonke leyo nto. Injalo ke mabhinqa kithi ke ngithi mina ngeqiniso lonke neqiniso lodwa ngithi cha bakwethu leyo nto leyo ayikwazi ukuthi ke yenzeke mangathiwa kubulawa siya ngokweqiniso lomlando wami versus uKhathide ngobe noma izinto esengizenzile nami ngesiphiwe nginaso ngoba ngisebenzisa amandla asemsakazweni nokuvelela kwami ngagiya ngithi mathambo kaMgqumeni vuka ufakaze, ngithi mathambo kaphushukela vuka ufakaze, ngithi mathambo kabheka umuZilithule vuka ufakaze, ngithi mathambo kamfazi omnyama kona ngoma vuka ufakaze. uKhathide naye wayekhona kulo mcimbi loyo ngamtshela futhi athi mina mfowethu lento mayingenziwa uwe iyokufanela wathi okhoyiswa kwembongolo yabo. Kodwa ke abantu ngokungefani kwabo angikwazi ukumsolela lokho. Mfowethu sizalwa naye bese siqhathwa ngabantu kuyicala lokho ngisho edlozini lakhe kuyicala. Ingakho mina mangiqinisekisa ukukhuluma ngithi mina angikwazi ukungwazi uKhathide ngekho ngoba yena insizwe yazi umlando wami lo iyazi ukuthi sihlaba lephi nayo sadlula phi nayo. Wayekhalela kibe hlombe nje exakwe insizwa yase-Eastern Cape usakambexane imnenebula ngesibhaxu intathele zimbhala zithi usephelele ukushatini ingoba kwasekufika semachunini yagxamalaza zabuya indondo ezaseyisisile. Nganza kwethu iqiniso lonke neqiniso lodwa limile. Asikwazi ke ukuvuma thina sizingane kaBhodloza ukuzoqhathwa abantu abangazilutho umlando wethu abangazilutho.